Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Hi, bo. Yaze yanobu sismi. Yaze yanobu movies lava. Kwabantu abadala. Niyabona amavidiyo abantu abadala. Wekhayizi siyahleba. Niyakhumbula usismi ethi ikhekhe emfundisi, ikhekhe lamfundisi. Guys, nizwile eMzumbe ukuthi eMzumbe bekukhona the late wife uMakhumalo uMayeni-ke efike ezo-check igceke ngoba uselotsholiwe. uMayeni-ke yena engazi ukuthi kanti zishaphe ngendaba kaMakhumalo. Angithi uyabona kuMayeni useze ngenkululeko yokuthi phela uselotsholiwe. Usebhakile-ke i-Black Forest ukuthi la kuzophuzwa itiye kahle. Into yakhe mawukuthi simlalela kahle ngokuthi ubazi ukuthi uMakhumalo uyasiza nje la ekhaya, emazi futhi njengengane yasesontweni eshaya isigubhu, okusho ukuthi indaba yetiye nekhekhe ubekhululekile. Siyahleba wekhayisa. Noma uMayeni unobutsotsi, ikhona into abeyenza ngamabomu enzela ukuthi useyazi ukuthi kwenzakalani dade amazi esontweni eshaya isigubhu, kodwa mbone la egcekeni engasapheli. Niyayizwa kodwa lento ukuthi inobulokuyana. Niyabona lama-movie lawana owabuka usucishe isound. Lawa ma-movie nowawushaya kuthiwa ungawabuki, kuthiwa hamba uyolala, lawa ayedlala ku-e.tv dala. Bathini kithi? Ngoba phela siyayibona ukuthi bafuna ukusitshela ukuthi isithembu sakhiwa kanjani. Izona zinto lezo ohlala phezu kwazo ziyenzeka. Hawu, uMayeni ubefika nina. Efika kukhona amakhosikazi amabili. Angithi uMayeni yena ubefika ezobe ebuyele ekhaya. Ngoba yena phela ulotsholiwe wahlala kubo. uMayeni ubefika nina bekhona. Bebebaxoshana. Yaqala lapho-ke idrama, i-beef. Ngoba mhlawumbe bethiwa akathule lona omncane ngoba emncane yabona engenaseyi ukuthi isimo sala egcekeni siba njani. Kanti bathini kithi? Ngiyakhumbula uMseleko ethetha kwindaba kaSineya ethi akafuni umuzi wakhe ufane nani. Ufane nani yabo, ufane mhlawumbe nomuzi ongonamthetho nomuzi ongaqondali. Kodwa ngesikhathi kwakhiwa isithembu kwakuwumuzi onjani ngemlolo. Guys, uMayeni ubefika prepared ukuthi phela yena uze ku-husband wakhe vele sekulotsholiwe, kodwa-ke yena ube-come and go. Kanti la ekhaya ziyaduma. Bekuphambanwa egeyithini. Nina into ade niyilalele ku-episode 1 no-episode 2 season 8. Ishiyeni le ukuthi le ngane, ishiyeni le futhi nokuthi delusional. Ke manje ke sikhuluma ngesiphithiphithi besenzeka la egcibeni. Siyahleba kodwa. Hayi bo. uMayeni ubethe ephuma. Bebuye uMasawu noMakheye. Bathini kanti kithi? Hayi ukuthi besingakucabangi lokho, asikucabanga nje. Siyibuza ukuthi ke sekuqaleni kwakunjani. Basise lapho basithumile, sithunywe yibo. Abazositshela ukuthi sithini because kunama-fan base alimalayo. Maningi igazi sisababaza. Amahlazo. Welele. Uyothi sithela ngesikhwama. Lolo omunye uzoqala iculo kungena inkonzo kube ngathi kwenzakanga kuzo. Ziyasabisa indaba zabantu ezingegazi, ziyasabisa. Ningizwa nje nami ngibalekile endlini enkulu. Ngifuna ukuzohleba le ndaba kahle ngoba ngifuna uzwakala ukuthi ngihlebe indaba enjena. Hayi bo. Shothi ubaba uMseleko nje ubephuza itiye usuku lonke. Hayi, enye into nini iyasabisa. Enye into iyasabisa ngintshela. Iyasabisa kodwa-ke. Kodwa-ke sizothi namba sebabuka sebe-TV sebedlule lapho, kodwa bona bayabuyela emuva. Sizwa ngabo. Bye bye guys.